Kuthiwa abaningi igcwamisha uma lichaza ukuthi alisalali ebusuku. Sawubona, kuphi nakuphi la kufinye khona lo mbuzo njengamanje. Ukubingelelayo yini Mathinda Thosi Ntombi umqamela amahlakha abanyeza baqamana imali to wazi. Ngena kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotha nje kulungile press subscribe button, share uphinde comment. Wenze sure ukuthi uyalike kanti ke awudluli ungasubscribe-ile. Ilinde mntwana sekhaya ivideo iziphele bese uyakhomenta. Gcwamela isho lithusa abaningi malichaza isitori salo ukuthi kungani lingasalali njengoba likade lilaphana emcimbini obusethekwini. Uzokhumbula ukuthi igama elishala kade lithembisa abantu ukuthi angeke lisayihambela imicimbi esethekwini. Kodwa-ke futhi izolo liphindela mangaza abaningi mangabe seli-eli ngendlela eyisimanga laphana. Lasho futhi lathi hhayi liyoqala ukungena ilanga maselithambama laphana-ke estage. Kodwa-ke abantu ababe besondela ngoba-ke indlela ekuzokwenzeka ngayo njengamanje libaphathele likhulu kanti futhi lizochaza ukuthi kungani lingasalali ebusuku. Gcwamelisha belisethekwini-ke liyodlala ingoma lase lithola i-interview okhosini lachaza mayelana nalolu daba naye video mntana sekhaya. Siyabingelela sikamukele kwisikhonda khona somsakazo. Ninjani Ntokazi? Ninjani makhathakhatha? Ninjani kwethu? Awu sikhona ngani yakwethu? Hayi ngiyethemba ukuthi-ke njengamanje wonke umuntu okhona la emcimbini bayafika nje babetheleka nje bazibonela ukuthi selifikile igcokama liyagcokamisa kunjalo nje. Namhlanje Mthandeni awutshela umlaleli ongekho la eBhukudlamini Park ukuthi kwenziwa namhlanje uwayo la. Inkulu indaba lapha eThekwini lami namhlanje sithi shosholoza siphephile. Shosholoza siphephile lapha yenze indumezulu yomcimbi. Umcimbi-ke lapha okhuluma nabashayeli ukugwema uphuzo oludakayo nokwenza ingozi emgaqweni. Silapha workshop njengamanje bayaqala abantu bangena bayathutheleka. Ngiyazi ukuthi-ke indaba ephi kaMambatha umshophi inkani kwabanenkani uyodlala ngalezi zikhathi mhlambe mase litsheke ilanga lapha ngehora lesithathu ntambama afternoon uyabona. Kodwa bengajabula ukuthi abantu besheshe bengene kusesemanje ngoba ngizothi bangiqede lapho ngiphuthume kwezinye indawo ngizolinda nje ukuthi beze begqishe impela bese-ke ngingena bese ngenze engigqome ngazo. Namhlanje Mthandeni angifuni ukuthi umlaleli esekhaya aphuthelwe ongezanga noma osathi bengiseza yazi bengizilapha kodwa-ke namhlanje ngifuna ukuthi ubatshele ukuthi bathembisa ini stage njengoba uzongena nje lapha estage uzoyisakaza ingoma uzobathembisana. Namhlanje ngihlanganise konke khona ingoma ushameni lapha ngoba ngizothi laphana insizwa uManqele ngithi ngikhumbula ubaba ngikhumbula uManqele bese ngithi inkani yakomunye umuzi ayingeni phela komunye umuzi angithi bayazi abantu bese ngithi-ke Paris ingakho ngixube ubunsizwa kodwa ngabenza namhlanje bangaba nebheshu sikwadliwa nje ingeza kuswenkiwe nje namhlanje kudlala iqabunga nje namanzi kuphela. Ngaphambi kokuthi sivale Gcokama mfethu ngifuna utshele umlaleli kade usebenzile kwi-album yakho uhambisana noLwandle kule ngoma eyona eyaduma kakhulu. Sifuna ukwazi ukuthi njengoba siyibona nje idla amagalane laphana ko-YouTube naku-Spotify sifuna ukwazi ukuthi njengamanje phezu kwamuphi umsebenzi uthethelani kunjani kwenzakalani ithini malungiselelo akho. Yathi mayithi 15 million 16 million 17 million ngathula nje ngaquba ngathi hayi ngiyoqala ukuyithatha silesi mase 20 million isiushayile-ke gaga uyabona u20 million njengoba sishaya u20 million ke bafowethu kumanje angilali ngoba uzwa nje eGoli ngisuke mhlambe ey'ntathathu ngiza lapha eThekwini ngakho ukuthi ngibhiza kakhulu e-studio ukuthi ngenza manje ulozolo-ke manje lokuthi siyoze siyonqamula futhi unyaka njengoba wenzekile ngonyaka odlule. Yebo. Okusho ukuthi umsebenzi omusha abantu ake bepake nje uyeza. Abapake nje abantu kuningi engisazokwenza okuhle kuningi futhi bafowethu-ke into engathi into esingenze ngaba mawala manje ile nto ukuthi sengiyazazi ukuthi ngiyinkinga yabo bekungcono ngingazazi ukuthi ngiyinkinga manje sengiyazazi ukuthi impela ngiyinkinga impela ngqo uyabona ngoba lesi sifo sokuthi ungazazi ukuthi umuntu uyinkinga sehlela ngisho ushaya kanje ilembe la sabagwaza abantu ngomkhonto lithi sawuqopha umlando kanti seliqedile uyabona. Manje-ke ngiyajabula ukuthi uNkulunkulu ngiphi ithuba lapha ngomhla ka-6 kuJanuwari kwenzeka induku ezulu laphana kwagcwala abantu emdletsheni abangaphezu ka-30,000 ekhaya kithi emdletsheni laphana emakhaya. Lokho kwangenza ngabona ukuthi awumphila shuthi uma ngingasekho kuyoba njani angisele ndaba bafowethu noma ngingasekho ngoba ngiyazi ukuthi ebhokisini awulithola ithuba lokuvuka uzoyibongela kubantu kodwa ngoba ngalithola ithuba lokuthi ngiyibongele ngisaphila namanje ngisaqhubeka futhi ngisabonga isandla sedlula inkani. Sibonga kakhulu-ke Mthandeni igcokama elisha leli kade sinalo njengoba sithi shosholoza siphephile emsakazweni sikhonda ukhoze olumaphikophiko ubingelela nokhathide umakhathazidudla. Shosholoza.